bafowethu kunodaba laphana lukaKabelo Dlamini odlalela iOrlando Pirates ongenzeka expire contract ngoJune ngoba icontract yakhe leyabe abayisayine nePirates expire ngoJune, but iPirates isane option yoku extenda ngo1 year kuleyo contract yakhe. So ukuthi uzosayina i-pre-contract neChiefs ngoJanuary, angiboni ukuthi ngaba iqiniso lokho ngoba ayikabikho ingxoxo phakathi kwakhe nePirates eshoyo ukuthi ingabe iPirates imiselele ngokuvuselela lo 1 year, until kube nengxoxo phakathi kwakhe nePirates ukuthi iPirates ayimisele ngokuvuselela lo 1 year wecontract yakhe, ngeke azakwazi ukusayina i-pre-contract na any team. So ke lokho ukuthi uzosayina i-pre-contract ngoJanuary noma usayisayinile i-pre-contract oqala uyisayina sekusele 6 months prior to expire kwe-contract yakho. So uKabelo Dlamini kahle kahle usalelo 6 months, usalelo more than 6 months kwi-contract yakhe as November manje expire ngoJune. Number 2, iPirates ine option ka1 year phekwa leyo contract, so akufani nokuthi kahle kahle kusele 1 year and 7 months kwi-contract yakhe. Kodwa uma sebekudiscussile nePirates ukuthi ngeke beze bekwazi ukuyivuselela i-contract yakhe ma expire ngoJune, usengaba nethuba ke lokusayina i-pre-contract. Kodwa uma bengakudiscuss nePirates lokho ukuthi izokwazi iPirates ukuvuselela i-contract yakhe, ngeke ezekwazi usayina i-pre-contract nanoma yiphi team. So ke udaba likaKabelo Dlamini bafethu njalo usawumdlali wePirates une-contract nePirates, iPirates izodecide ukuthi iyamdedela noma ungase kuthiwa usayina i-pre-contract ne-team thizeni, kuyobe sekuvuma iPirates ngoba isano 1 year option kwi-contract yakhe umshubo.